Lesi sithombe sihleze singithinta njalo uma ngisibuka. Sihleze singinika imiqondo eminingi ejulile. Yabo nje namhlanje uma ngisibuka kuyangivelela impela futhi kuyangikhumbuza ukuthi thina abanye sihleze sihamba sidonsa abantu abawile. Asibadonse ngoba suke sitshena ukuthi mhlawumbe singcono kunabo. Uma ngibuka le ndoda ayinayo ingalo esandleni sokudla and lo muntu emdonsayo naye ubonakala engenayo ingalo esandleni sokunxele. Okusho ukuthi akufanele ngize ngilinde ukuthi ngibe perfect ukuze ngihambe ngidonsa abantu abawile. Kufana ngibadonse ngoba umuntu mewile usuke edinga ukudonswa. Nami kukhona abazongidonsa but nami nginelungelo lokuthi ngibadonse labo abasuke be-around mina. Kwesinye isikhathi kuya kusivimba ukubheka ama-shortcomings ethu sibone singafanele ukuhambe sisiza. Kanti uNkulunkulu uyakwazi ukusebenza ngalokho nakho. So what is it that you have in your hand that you are not using because you think it's not good enough? Hopefully it won't be like leyo ndoda yanikwa ithalente elilodwa yaligqiba ngoba ilibona kungafanele ukuthi lisebenzise. God is love.